Imana Fall Festival 2025 kwaphinda futhi lokho. Yebo mfowethu, nginenkunzi lana abathi King Zoso, ubhuti wesitezi, bafo khama kahle. Saseyadwe, ngiyaphila mfowethu kabayani. Ku-right kakhulu. Nayo imicimbi iyaqala ekuqaleni konyaka. Siyakwazi ukuthi isikhathi esiningi uyakwazi ukuyiphakamisa imicimbi, uyishutha isaqala, uyishutha isenziwa amalungiselelo. Mhlawumbe singakubona yini okade ukwenza unyaka odlule. Mfowethu ake sibonge nje mfowethu kakhulu. Ngizobonga nje mfowethu kuMarathon Fall Maskandi Festival ukuthi mfowethu ngoba mina isikhathi esiningi vele angijwayele bengajwayele ukuthi yabo kodwa nje bakwazile mfowethu ukuthi cha bathi hayi mfowethu nawo mfowethu nakho okuncane mfowethu yabo so mfowethu njengoba ngila mfowethu ngiyabonga kakhulu nje kuMarathon Fall Maskandi Festival ukuthi bekwazi besikhumbule mfowethu njengabantu ke ababukelwa phansi isikhathi esiningi yabo kodwa ka abenzi into mhlawumbe ebonakalayo emphakathini yabo ngoba kahle kahle nje kahle kahle ngeke ukhulume ngomaskandi bethu ungambuza uZozo bethu ayenze kanjalo bethu ayenze kanjalo must ukuthi uZozo bethu yes bethu awukwazi ungambuza ukuthi uhlanga bethu awukwazi bethu ukumbuza bethu Real TV bethu obhanyazile bethu ithina bethu inkaba bethu omashalela sinkaba bethu kamaskandi bethu muhle umsebenzi wakho bakuthandile abantu bakuthanda ekuqaleni usagqoka ama-chips bakuthanda usuthi ke manje ngumthwebuli ngumshuthi ngumthatha amavidiyo ngokushutha wasithombe bakuvuma futhi naseyithombeni mfethu ngiyakufisa mfethu ukuthi uNkulunkulu ngathi nawe ngelinye ilanga ngane competition yabantu engasho ukuthi ke baphusha kakhulu icontent kuthiwa nawe uhamba nequantum ayike ngilunge bengavota Nkabi ungeka Nkabi yami ngiyabonga kakhulu nathi siyintuzuma TV sibonga nje ukuthi usinike ithuba kuyona ke iMarathon Fall sigqugquzela abantu ukuthi abahambe bovota Nkabi iqhawe mfethu iqhawe layo luba mina iqhawe kanjani iqhawe la labantu abazovotela bavotela hayi naqhawe hayi lutho lo nto leyo ayikhokheli indawo nani bafethu lo nto kumele ninakho nje kumele niyithathe lo nto leyo yizeke bethu vele abantu bengisukela bethi ngichemene endaweni thizena akunankinga mina mfana kithi mina ayikhokheli mfethu lo nto leyo bafethu nani kumele niyifunde lo nto leyo yabona into yokuhamba neqhawe thizena ayikhokheli yanto leyo ngoba ngeke ukwazi ukubiya ngomunye ngeke ukwazi futhi ukubiya ngomunye yabo so manje bafethu nje shali bafethu nibe neutral nje nishayela isipani senu bafethu esiqondile lo nto bafethu ayikhokheli yabo njengamanje sesidedeleni nina bafethu mina ngibheka umhlaba mina manje bafethu ngiyayithanda leyo ishoyo ongakusho nje kuphela ukuthi abantu abavotele laba abantu ababezwayo ukuthi ababavotele yebo mfethu abantu abavotele abantu ababathandayo nabantu bethu abezwe ingoma zakho ngoba bethu akubona bonke abantu bamaskanda abawoqhawela abavotayo khona abantu bethu abathola ukuthi uzwe ingoma mhlawumbe ku-TikTok uyayizwa imnandi hawu usibani yabo uthola umuntu usazi umaskandi ngalowo muntu egcine sevota yabo sevotela lowo muntu lo abantu bafethu abaqhubeka yes abaqhubeka abantu bevotele ngokwama choices abo bafethu suka ngiyabonga kakhulu Nkabi yami hayi ushayile lapho ngiyabonga kakhulu kwethu qhubeka kwethu abantu besupport abantu abavote bathenga amathikithi atholakala eCompithikithi seShoprite sesipa okumnandi kakhulu sesipa asiyatholakala amathikithi abantu abaqhubeka yebo mfethu abantu abaqhubeka siyabonga that's all King Zoso siyabonga kakhulu kwintuzuma TV